Njengejwayelo sibheka udaba lwamabhuku nje ake sibheke la udaba lanamuhla olukaMinenhle Zulu uthi-ke nginokuphupha itafula. Mina-ke ngupastor ngitshalile new flick. Itafula lingasho into eyihlukahlukene ngoba amatafula awafani. Amatafula itafula table itafel okay nake singakusho balike to subscribe like inamba isenze kuphela uma umlandeli le channel ngoba lokho kwenza ukuthi singabe nenkinga siba nenkinga kakhulu nabantu abavele be WhatsApp because they are not the subscribers or followers of the channel. So yeah, if you are not, don't take the number. So number 1 is ukuthi ukuphala itafula ngupho lohluma ulisebenzisa itafula lokho kungasho nje inhlanhla nenhlala kahle kuwe. Genesis 43 verse 34 wababela Isabela itafuleni lakhe kepha ke isabelo sikaBenjamin sasiphindwe kahlanu kunabo bonke ngakho ke badla baphuza naye ngokukhululeka. Number 2 uma kuwukuthi itafula uPaul uhle kakhulu uma uhleli nabanye lusho ke inhlanhla nomoya wokwamukela abantu noma ke sokuzokuba ke eyihambeli noma ke ivakashi kudala. Number 3 futhi uma uphupha ke itafula kuPaul uhle empeleni kuPaul ubi uma uhleli wedwa lokho kungasho ke ibhadi ngasho ke isizungu noma ke umzwangedwa. Number 4 uma uphupha ukuthi itafula uPaul uhluma lilungiswa lusho inhlanhla nesibusise sizayo. Masikhuluma ngokulungiswa uma lidekwe itafula uma lilungiswa kudekwe itafula limbozwa kahle kube kwizinto ezithile ukulungiswa kwetafula ukugcethwa kwetafula. Amahubo 23 verse 5 ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami ugcoba ikhanda lami ngamafutha nebemiyachicima. So nawe ke uma ubona itafula lilokugcethwa lilungiswa sesikhalisa lindela ke izinto ezinhle lindela ke inhlanhla lindela isibusiso lindela inhlala kahle. Number 5 uma ububa futhi itafula uPaul uma lephukile lokho kusho ukuthi kuzoba nenkinga noma ke ukuthi kungenzeka kukhona ozokwehlisa yabona ngaba inkinga ozobhekana nabo noma ukhona umuntu ongahle akukhohlise yabo noma impilo yakho izobhekana nengqinamba eyithile ngaba ukukhohliswa ngaba inkinga osukuzobhekana nazo ngokuthi itafula liphukile noma ke ngapho kuphela kobudlelwane. Number 6 uma uphupha itafula kuphawu oluhle uma limhlophe itafula limhlophe lokho kungasho ke kulindele izinto ezinhle nokufezeka kwezifiso zakho esikhathini esizayo esiseduze. Number 7 uma uphupha itafula uPaul ubumali limnyama itafula lokho ngasho ukuthi kumele ulindele ukungqubuzana nokukhashelwa ngenxa yokusekelana mhlawumbe nabantu abangafanele nabantu abangalungile. Number 8 ngabe uPaul uhle uma itafula ubotafula lakudala nomtafula edala yabona lokho kungasho ukuthi mhlawumbe lindele ukubona umuntu owamgcina kudala ukumbona yabona. Number 9 uma uphupha futhi itafula kuPaul uhluma lilishaka itafula lokho kungasho ukuthi lindela umngane omusha lindele ukuthola umngane noma umlingani omusha noqotho olungile esikhathini esiza iseduze ngenzeka kungahambela kahle ngakuba umngane ngaba umlingani ngaba umpartner ke yabona usuke ezobufika nobuqotho empilweni yakho. Number 10 kuyenzeka futhi kube uPaul uhluma kuyitafula lokusebenza itafula lase workshop lokho kungayisho impumelelo ngakwezemali nanokuthi uzokwazi ukufezekisa izifiso zakho uphinde mhlawumbe wenze inzuzo kokwenzayo asifane ngokuthi ke number 11 uma ngenzeka kube yilona futhi itafula kuPaul uhluma ubona itafula elikhulu lokho kungasho kungaba umhlangano omkhulu
ngabe uqala kweyingxoxo nezindaba ezibalekile usho ukuthi usengalibona itafula elikhulu okanye ube umuntu ozolotsholwa ngalibona itafula elikhulu kanti kukhona ama-meetings ohamba njengamanje ama-presentation ohambayo mhlawumbe lokho kuthembisa ukuthi kungenzeka kuhambe kahle lezi ingxoxo engenzeka zibe khona ezinhle esingahle ifike nezindaba ezinhle ngabe ama-relationship mhlawumbe uthuke sokuxoxa lapha ama-negotiations ngaba ama-business contracts and stuff yabo kuhle kakhulu mawubheka itafula besibeka itafula table itafela siyabonga Siweni phansi